Ningizimu Afrika ibhodla ndoda bafowethu njengoba hleze nazi bafowethu ukuthi mase kuyilolu suku lwebhodla ndoda sesikhona la escreen sakho sisuke sezobika udaba olukhulu bafowethu khona kubaba ungibhalelile namhlanje uMr Gumbi wathi no unenkinga bafowethu enkulu kangendlela eyisimangaliso siyanxusa ke Ningizimu Afrika ukuthi ema ngimtedele ekhuluma njengamanje nimlalele emase niyasukuma niyamsiza bafowethu ngicela nisukume nimsize South Africa singabenu sibika kunina ningodokotela bethu sicela bafowethu niselaphe siyanxusa kakhulu ubaba uGumbi nango esebeka udaba lwakhe bodla ndoda bafowethu uhlelo njengoba nazi bafowethu sikumukele kwi-South Africa TV senkingeni ngibhala ngizela ka Select Africa nginenkinga ngodaba le title lomuzi wasekhaya umuzi wasekhaya washintshwa ititle ushintshwa umamncane akahlangene nomuzi wasekhaya umuzi wasekhaya ngiye kamasipala ukuze ngibone ukuthi kushintshwe ititle benginenkinga kagesi plus enye inkinga ekhona bekuyinkinga yokuthi njengoba kushintshwa izindlu izikweletu lezi ezindala izindlu seyishintshwa izikweletu icishe ngase ngiyasuka ke ngase ngiyahamba ngaya kamasipala enzansi la ngasemaphoyiseni kagesi bafika khona ngiphethe oqala ugesi ubiza kade ubiza ubhuti wami sebashona abantu basekhaya abaningi sekusele mina lo fanele nje sekusele mina ekhaya okay all right baba all right we ake singenelele siyabonga kakhulu udaba lwakho futhi siyaluzwa mhlawumbe sisazoqhubeka nalo silixoxa ngiyakuzwa la ukuthi iqala ngendaba kaMamncane ifika kanjani kuMamncane indla ukuqala lapho udaba noma iqala kanjani nje indaba ekuthenini kuze kube kanje uMamncane wafika ekhaya mina kade ngahlala ekhaya kade ngihlala kakhazini wami eMgababa kaMtimandi khona ubhuti ohlala ngasekhaya usawashona naye kade umuzi wakhe ngale emva kwaloko ngekhukhulele zango April 2022 ngalimala unyanga wafaka insimbi ngaphoqeleka yaphela indaba yendlu leyasemgababa ngabuya ngasengika thema ngifike ekhaya ngathola ukuthi ugesi unenkinga isigubhu futhi sanetha sangena amanzi ngisibiye kamasipala bafika abantu bakamasipala befika bangitshela ukuthi angihambe ngiye eThekwini lekuphuma khona izigubhu ngifike ngibachazela inkinga yami mangifika ngibachazela inkinga yami bangitshela ukuthi kufanele ngiye e-Imbas e-50 floor yes mangifika lapha ne-50 floor ngibachazela bese bayangibuza ukuthi ngubani batshela ukuthi ngubongani wakaGumbi kathiwa umuzi kanjani kathiwa ngiphethe ID ngithi nansi ID baphantshela lapha ID umuzi kathiwa awubiza uGumbi usubiza umthetho isibongo saMamncane umthetho yes usuke lapha ukukhuluma ukuthi ubizwa kanjani uMamncane umthetho ngoba lo wamuzi akuwona kaMamncane even uMamncane ubaba wemakhela umuzi wakhe eMgababa la ahlala kona okay uMamncane unawo umuzi unomuzi kade nomuzi engonyameni awudayisa waphinda unomuzi ke lo ahlala kona eMfumbi angikwazi angaze ngiye khona ngoba manje angangilisa shu poison azizwani mana ke ubaba emayidlule emhlabeni ushiya lo muzi lo nihlala kona sihlala kona sonke ekhaya abafowethu ukephi lo muzi isa 1138 kusosiba igama lomgwaqo eMlazi okay then ephinde emakhela umuzi eMgababa ubaba phela ubaba wemthathela ukuthi uzobheka thina okay wathola ukuthi sangathola ukuzwana naye wasemakhela le emakhaya wahlala emakhaya okay emva kwaloko bengahlali yabo nje uthemeshona wababa wafika ubaba ngofihlelo lapha eMlazi wafihla ubaba waphindela futhi endaweni yakhe lento ayenzayo uyenza emva kokuthi ubaba engasekho ukuthi ashintshe ititle le ushintshe ubaba engasekho ushintshe ititle plus futhi into engiyisola ushintshe lento ngoba nomfowethu omdala wena kade ehlala lapha akasekho usizo lami ke engilidingayo
la ka Select TV Africa. Yes. Engifuna ukwazi ngoba engifike ngakuthola nalapha eyelo imbasi. Yeah. Imbasi ngifike ngathola ukuthi umamncane washintsha isibongo isibongo uGumbi igama lika baba uPhika Gumbi. Yes. Wamkhansela uPhika Gumbi wafaka umthetho. Yeah. Maybe sinomthandazo umthetho. Lapha imbasi ngithe mangibabuza bathi angihambe ngiye ka master isiqondene no master la eMlazi ngiyeke eMlazi ka master mangifika ka master bathi angiye kwamasipala kwasizakala. Yeah. Mangifika kasizakala angilitholanga usizo ngoba kasizakala abafiki bathi angikhiphe 40 angithola ummeli ozongisiza Ukuthi kulungiselele lo daba lo. ukuthi angilungiselele lo daba. Ngihambe ke ngibuyele back ukubona lapha eImbasi bathi angibuye netitle. Yeah. Mangibuya netitle ayithi nami ngazi ititle ngiliphethe kumanje ngazi ukuthi nami ititle alisabiza baba vele la ifront ioriginal ibiza ubaba wose ukuthi ngale nami angaze ngilinake. Hawu bebefika lapha eImbasi umfethu nje omnye athi mfethu phanje computer yalibhala uMavis Mthetho wayitayitela wanikezwa abantu bakaGumbi ngithi mina ngishaya phansi ngonyanga ukuthi akekho omunye umuntu wakaGumbi abantu bakaGumbi sebashona kusele umuntu oyedwa kaGumbi umamncane. Oh yeah. wakaG futhi umamncane wakaG ngeke asuke athathe ahambe oshintsha athi umuzi awubiza uMamthetho ngoba akaqhuma uMamthetho lapha and futhi akabatholani. Bebeshadile nobaba. Bengashadanga nobaba. Uyenza nje lento uyenza ngomgunyathi kahle. Benza ngomgunyathi. Yeah. Into ke ngithe mangihlala phansi ngibuza nakomakhelwane bathi hayi uma wakho wathatha khona isibongo khona umuzi wakaGumbi ongadli eMlazi. Oh okay omakhelwane. Ukude nje ngokuhlaphi lapha phesheya ikaGumbi siyabazi. Ubaba wevele bazi kodwa hayi uGumbi okuyisibongo okay isibongo nje fanana khona omunye uGumbi futhi ongakhona lapha kaM isibongo fanana omama lapho sebashonela amadoda lo mama lo omunye wenza lento emva kwalo wasangana wagula lo sekusele emsembi lento babeyihlanganisile ibona bafike bathi lapha imbasi lapha ka housing bathi ba umpwabo kababa indlu sinika uMamthetho. Sure. Ngicela uyizwe kahleke lento okay. Mase ngibabuza ke mina okay. Kodwa mase dlwabhude ngiyacabangela ukuthi wahamba wakwenza affidavit yes. Okay but sengithi mina elami ke ngoba umamncane owakaMthetho. Yes. Umuzi okababa ubaba uthathe noma wami uma wami ulina wakamndaweni osuwadlule emhlabeni sewashona uma. Yes. Lo amuzi uyuthathe noma ikhona naleyo ncwadi noma isindala ngiyiphethe ibhalwe kulina mndaweni. Emva kwaloko ke labo mama bathatha lo muzi bawunikeza uMavis. uMavis ke ngifuna ngizwe kahle bhuti. Ngabe ngiyamvumela ukuthi uwenza nje wathi okay ngiyawucisha uGumbi ngifa noma ngiyawuthatha lo muzi kubhala ngami kodwa uGumbi akangamkhanseli uGumbi ngoba phela sikhona izingane zikaGumbi ngeke thina ukuthi angithi manje makufuna ukuthi sifuna usizo njengalapha eImbasi ngitshena ngento eshiwo kuthiwa angihambe ngiye kuMavis Mthetho. uMavis kakufanele athi yena ukuthi Mavis nomthandazo Mthetho waGumbi. Yeah. Ukuba ke wayehlakaniphile kakuzoba right uGumbi akamcishile. Yabo inkinga yami lapho ngifuna usizo la kunina ka Select TV Africa ukuthi ngifuna ningicebise nayi inkinga asakwazi amanzi akashintsheki yonke into asakwazi nje ukulungisa lapho kuthiwa sika kaMamthetho sihambe sibiza uMamthetho angikwazi kuya kaMamthetho angiyenwa kaMthetho uMamthetho angangidliza shu poison angabiza ishama phoyisa manake Gumbi uma kuukuthi usenze yonke lento uyakwazi ukuxhumana naye noma mhlambe vele niqhelelene nje angikwazi ukuhlala phansi ngixoxe wathi akafuni ukuhlangana nathi sengengayi kwebika udaba khona umamncane wami okaG washaya phansi ngonyaka wathi naye akaphume kuyena
Yo, Select Africa TV bafethu inkulu ke le ndaba ingapheki kwami le. Ufikile ubaba uzobhodla uMr Gumbi. Nange xayekile babukele ekhaya. Ngiyazi ingane zakwethu masibeke ezithebeni isuke ngapheki kwethu le. Ngiyacabanga ngoba ukhona noNdimande uNdimande ukhona sizobona ukuthi kwenzeka kanjani mhlambe khona la ngathinta khona mhlawumbe akukho la azothinta khona kodwa into ebalekile ngicabanga ukuthi kubakhona abantu abanolwazi lwalento abangakwazi ukuthi bamsize ubaba because ekugcineni sifisa ukuthi asizakale ubaba ngoba ngiyezwa baba ukuthi uphinde walimala ngesikhathi zenhlekelele mhlawumbe ikhona yini indlela okwazi ukusizakala ngayo wangenelela uhulumeni ukuthi ukwazi ukusizakala akangisizakanga ngalutho njengoba ngalimala la kwi-disaster akaze ngithole lutho ngisizakala ngalutho ubaba uyasebenza angisebenzi awusebenzi uhleli ngihlalele khona ngisizwa ukuthi mhlawumbe esontweni khale ngoba ngiphela ungithole ukungithola uhlala khona kulomuzi lo ngikuwona nje ubheke mina wami ngihleli nje ngihleli ngisaba ngingafika noma yini nathi ngiyawudayisa sengabika nakomakhelwane senginethemba nje lokuthi angazi noma bengeke benze lutho ngize ngathola omunye ubhuti wangitshela ukuthi angiyeka Select TV mhlawumbe bazokusiza ingako inkinga yami nje engikhala ngayo usizo lami olwendlu uthi indlu ibuye itayitela libuye egameni la kaGumbi ilapho nje akukho kunye Ningizimu Afrika nalo daba bafethu liseyithebeni siyanxusa kakhulu mhlawumbe ikhona into ongayenza awusibhalele mhlawumbe khona indlela ongasiza ngayo ubaba kube ukuthi uthola into mhlawumbe azokwazi ukuthi ayikhiphe ebhizi asebenza athola ongamasentshana akwazi ukuphila mhlawumbe baba isimo sakho umsebenzi ungakhona ukwazi ukusebenza kulesi sebenza security kade ngishade ngiyisecurity manje angisakwazi lokho uzophela ngithi security bafuna lento isira manje isira isayabiza yo 600 manje ngihamba 600 noma 1000 kulapho manje anginayo imali yesira bengikwazi ngidohozela ngibambe labo 650 kwesikhathi ngophela sisebenza nakubantu ubambe lapho manje akusalokho mhlawumbe yabo le ngigcine khona ukusebenza khona inye lezi inkampani abathi amahlathi ngithola noma 2.5 bengijabula ngoba bengikwazi ukuphila manje ngathi uyona lo security yona ngathi ungconywana ngenxa yokuthi usumuntu okanje yabo ngoba nempesheni okunye nje futhi okungikhalisa kakhulu impesheni ngihamba ngoyi-applyela wangichitha udokotela ngenze i-appeal ngisenze i-appeal uthi siphi isizathu akangazi akaze sibhale manje ngisalinde lo ngiphethe amaphepha ngathi ngashila amaphepha kodwa nginawo amaphepha khona yabo e-appeal ngenze i-appeal namanje ngiyenze ngoFebruary kuze kube manje kade ngiyile kulokuthiwa ngilinde bana basalindile ngixakekile babukeli ngiyanxusa kakhulu Ningizimu Afrika hayi lesi singapheki kwami story kodwa asikho ngapheki kweni ngiyazi khona umuntu ozokwazi ukusisiza ngoba ngibika nje kunina nobaba ebika la udaba ngiyazi Ningizimu Afrika hlangana Zulu ngiyazi ukuthi ngeke sisenzele phansi bafowethu isizathu sokuthi senze le channel le platform ukuthi abantu bekwazi ukuzobika inkinga zabo sisuke sifuna ukuthi nina lapho ngasekhaya nibe odokotela bethu niselaphe nisisize sikwazi ukuphinde siphile nango baba bafowethu siyanxusa kakhulu siyacela ukuthi sukuma Zulu hlangana asizakala ubaba usemlazi baba abantu bakuthola kanjani zicelele baba khuluma lapha inamba zami eyokuqala ithi 078 719 0718 MTN esibili ithi 063 943 3500 bese ngizoba neyokugcina oba le sim card le phone ngiphatha i-pharmacy sim card awu2 enye ithi 065 520 4151 okay ngiyacela nje ukusizakala khuluma baba cela nje cela ukuthi mhlawumbe imuphi umsebenzi ongakwazi ukuwenza umsebenzi ngayenza security ngengathi ukubamba nakaMax lapho kusasebenzeka manje kaMax ngisakwazi ukusebenzeka khona ngoba umsebenzi besiwenza ubukumisa
yamiwa kumiwa kakhulu. Alright, okay. Kodwa bengicela nje ongakwazi ukuthi angizame anginike itoga nganginika makhona mhlawumbe kwama ukudlana ongangipha kona ngajabula. Ngiyacabanga ngiNingizimu Afrika ukuthi njengoba ubabe kanje ekhala nokuthi akasizakala udokotela insimbi impesheni yadingakala uthi engenani athole lonto umuntu ozokwazi ukuthi akwazi ukumxhumanisa akwazi ukusizakala inombolo zakhe yizo lezi akwazi ukusizakala ukuthi akwazi ukuthola noma impesheni bafowethu akasebenzi ubaba uhleli lapha ekhaya. Kubalekile eNingizimu Afrika asibambaneni isizwe sakhe isizwe iSelect Africa TV le bafowethu ngoba sithi siyiSelect Africa TV bafowethu iSouth Africa ayibambane ibumbane sikwazi ukulungisa abafethu isizwe njengoba bechaza baba social worker nje okunye sengikhohliwe yabo lo ngithi uyahamba yobuya ngabuya ngoFebruary namanje awusizakala ngisizakala lama voucher ukuthi athola akuphi nendawo ama social worker emaweleni emlazi emaweleni social worker unxumalo ngikhetha hayi kusathuli kodwa ngithi ngiyezwa kwabanye bathi hayi yasizakala omunye wangitshela ukuthi kuya ngabe leyanto sebeyikhipha ngamati ngaqakeka ukuthi nesilimele amavoucher ngaphuma kanjani kubantu abangalimele futhi aba right. Ngicabanga ukuthi bakhona abameli bafowethu abadila nalezi zinto zikababa special lezi zezindlu sicela ukuthi nimsize ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu ishelter abafowethu indlu ibaluleke kakhulu bafowethu indlu ibaluleke kakhulu siyanxusa kakhulu ukuthi akasizakala ubaba iSelect Africa TV bafowethu bengikhona ubaba mhlambe khona okunye okusalayo hayi akukho okunye okusalayo into engikhala ngako nje mangingathola nje usizo nje ngikwazi nami ukuthola into yangasethunjini makukhona abangakwazi ukunginceda plus nendlu ke nje kakhulukazi indlu ikwazi ukushintsha yabo ibuyele sikwazi ukuthola amalungelo angisakwazi nalokuthi umuntu uyalapha kwamasipala uthi uhambe uye kaMamthetho angikwazi ukuya kuMamthetho ngoba angikwazi nala ayihlala khona ma umfonela angikwazi nokuthi ngimfonela angangibulala nokungibulala umzali ekhaya umuntu wesifazane ekhaya ezosibheka umuntu wathatha ubaba ethi uzolekelela izingane zakhe namhlanje ingane igijima ezintabeni siyanxusa eNingizimu Afrika ake sibuyeleni kubantu ubuyele nje kuba umuntu ukhumbule ukuthi nawe uyaphila la emhlabeni umuntu udalwe uNkulunkulu lo muntu omhlukumezayo uthi yena akaphile kanjani wena uphile kahle siyanxusa abantu besifazane ehlisana Select Africa TV bengikhona ingane zakwethu kubhlungu siyabonga baba ngiyabonga nami ngibonga kakhulu Select TV Africa siyathoba kakhulu baba siyafisa ukuthi bazokunceda baba bazobhala siyanxusa ukuthi nibhale ingane zakwethu usizo ongazama ngane zakwethu inombolo sizoyibhala khona la ngaphansi bafethu nikwazi ukumsiza ubaba njengoba eyishilo nje I think izintathu inombolo ayishilo siyacela ingane zakwethu sicela ukuthi nisisize siyafisa ukuthi mhlambe kuthi kushaya isonto elizayo ubone umehluko awuthola umsebenzi siyacela ingane zakwethu siyabonga kakhulu baba siyathoba kakhulu Kombe ngiyabonga baba siyabonga kakhulu ibhlungu lento eyenzakalayo ngibonga kakhulu singathi nabanye ningakwazi ukubasiza siyathoba kakhulu baba bengingathembi baba ngiyabonga kakhulu siphilela khona baba ukuthi masizane njengoba sisho ukuthi ayisuku eNingizimu Afrika ibambane siyabonga kakhulu baba thank you very much Select Africa TV siyabonga kakhulu thank you